Ama-three ninja. Hayi masketo. The short one. Ama-three ninja. Lo mude. Lo mude lo nehluthi nje. Usala wena. Awu, hayi bo. Noma ngamvumi akangichazi. Avume. Hayi, mina ngizele ngizovuma. umusa. Ngizobona. Uyamthanda wena kodwa? Mfethu anginayo nje. Anginayo nje. Hawu. Uright nje mfethu. Ukuthi mude. Yazi akufanelani-ke mfana umfana omude. Yo, kube mina ngabe kade ngivumile, ngabe ngivume nginqasha nqashe. Ngabe kade ngivumile. Bengithi answer ngizomisa namhlanje. Hayi, mina bengizomika ngalelo suku mfana ngihlela kuku. Ayi phela vele nabathanda abafana. Ade bathanda-ke Hayi lo. wena. Ade bathanda Hayi, azangitshela abafana. cash wathi yena bayabathanda abafana. Bona bala? Lo. Ba handsome. Mvume ke. Yibo. Yini indaba ungamuzwa? Ngingamuza, ayibo handsome kabi nje. Hayi wena. Akuyeni lo? Ha, Akuyena, nale handsome guy. Hayi bonona. Eh, baby girl. Lima. Ungawona kwena. Yini Ungawona ukuthi wayengeke. Slow motion, mfana kufana nento. Bengike ngasho nje ngabe ngifaka. Mina lezi manje sicela. Usabani? Uyaluma yini? Uyaluma. Hamba ke phela wena uyomqoma phela wena ngoba phela wena vele. Akashushayanga mina la sisishayele wena. So kahle nje. Manje sekamnika ihug yabulala yini mfana khona. Ah. Isilima girl. First, wathi Wahlanya wena. Ngizopheka ekhaya mina. Endaweni sengizohlala nje nabantu ngiyashawa nje. Yazi, hayi izolo ngishaye bafana, ngishaye izolo. Ngifikela nje endaweni bangishaya abantu. Hayi, sazi ngobana kwenze njani izolo ngishawa. Hayi, angazi, angazi kodwa Sawubona. Sanibona, ngiyaphila. Siyaphila wena. Ngiyaphila nami. Yindaba khona kade ungangile mina nento ezolo. Sayiyona bafethu, mhlawumbe ngikhe kanjena la. Hawu, abanazi laba mfethu. Bathi bayingakusizi nje wena. Anganeza bafethu ngisho kanjalo. Hayi. Sonke abangane endaweni. Akhululeka, sazobajwayela nje bayibona, sazobajwayela, sazobajwayela. Yabona ukuhlala wedwa manje ngesikhashana uzofika la. Ngathemba sibonishwa mhlawumbe umzonzo ngempela. Yazi kwenzeka ukuthi awubabona ungavukelwe manje. Bayini nje ebanje. Bani bafethu ayikho inkinga ngizozama ukuthi ngizwe. Wena mfowethu. Kodwa izinto la. Izinto uyaphi nje vele? Hayi, ngizulela nje. So right kodwa la imali kanje. Hayi, cha, ungabe sengizwele umuthi bethu. Manje ngibangile nayo. Eish. Sesimenzani? Ngazi ngizolo bonke isikhathi ngithi ngiyakumashaba. Sure. Bese ngiyagijima ngapha nami anginakile ntombazane. Bani? Baluka. Ungasho nje fanele simshaye izolo. Angiyamshaya baba nje. Nobani ngabona Into engashaya futhi ushaya umuntu olimele wena. indoda. Hluke kakhulu. Asivileke lapha yapha kwamantombazane sabanje phela kwi-drain. Lapha phezulu. Ayi, ayi. Ade nilwa nini nale mfana? Angeke ngizisola ngoba phela la muntu ngimqalile mina ngigozolile. Akushaya. Hayibo, ngishaya nje. Hayibo. Awu lamajita sangidala mfethu. Hey. Hey, ngisakhumbula lo. Mfethu yazi ngimele ngala Kade ngikhuluma nawe mjiza lo umphendule. Uthini? Baba Thiyana mfethu unjabulo lana. Oh. Kube kumbe Kade belwa. yakukhuza wena. Madoda ngishaya ngazani ngiboni. Thini manje mfethu? Emadoda. Ngazi ngabona amashiti engihamba nawo. Wa. Omunye uthoyo ayini omunye wathi angazi Kade ulapho. bekhona izolo. Kade bekhona izolo. Lokwesithini vele izolo. Baba ikade shiye mfethu. Nabo Namazi Hayi, umfana omusha. banomusha. Mthizo omusha nje mfethu. Igama lakho Endaweni baba. ngimazi mfethu ngamthizo. Banomusha endaweni. Ngani uma mnyama Ya. noma unjani umthizo lo eh Uba loyo. mali. Umnu mfethu nje. Manje bona amashiti apho lamashiti. Hayi, angiwazi. Lo munye umpofu bani? Umakhala enkomo, umakhala enkomo esini. Makhala Makhala enkomo, wamqamba umakhala enkomo. Kubiza uma wakhe. Manje base bayaphi? Ubambe lo munye makhabezi. Makhamisa sure. Makhamiseni sayo ayina kubo. Yibu. Yazi ngibhizi ngifuna lamajita Awungikhumbuzi la. indaba yoku-ayina, uzwashini zitsho? Eh, Ushela uma. Majita ngisahamba mfethu kwa manje mina vele. Eh, baba. Bengifuna bona shapini Sure, madoda. uzwashini zitsho? Nakukhuza wena mawuthi ukhamba nonjabulo. Laba lapha. Sure, eh wena yesini vele. Ngibonile. Siyanda. Ngiyamazi yini? Hayi, unini lo? Kanti vele senake nakhuluma yini? Lobethi nje uyakwazi. Eh, Ukwazela? Cha, phela ukusisho. Ngingathini? ah, Awusasho. hayi bo, yazi nje yena. Cha, ungathi yazi nje yena. Awusho, nahlukaniswa yini? Angazi phela yena. Mangithi ngiyazibamba ukuthi hayi, ngiyela. Manje uzongibuza ukuthi mina ngiyamazi. Ngizomphika. And ngizosho ukuthi ngiyamphika. Kodwa-ke ngikubuza Eh, Wawubonani? Awusho-ke, awukhulumeke. Wawubonani? eh. Ngibona. Ngaphila. Lama ngisangikhuluma ngempela. Ngisamthanda. Ngivele ngabona. Ya, ngisamthanda. Manje awusho, manje ufikelani? Hayi, Akazange azangifonele. Kwangagezeki esinganile, uyazi nje. Ungagezeki. Wena bhangasawazi. So waphana le mpahla le yasegcwele. Hayi ntoda zivalele ushaya indlwabu lapha kemswayo. Abeyishayi manje indlwabu. Oh imoto lami. Into Bo. Hey. Nale nto kade ngilo nayo zona. Ah, mntwana. Inesibindi sokungibingelela. Hayi bo. Bo. Lona sipho. Uyaphi? Suka la fuse. Suka. Kunjani manje malume? Angiphaphele. Yini? Hey mamfethu uyashaya yini Ngintapha kancane mfethu isigori ukwazi ukumelana nami. Uyashaya yini? Ukwazi ukumelana nami. Hayi konke la ngishaye kwenze njani? Inkinga akunankinga nawe mfethu kwenze njani? Intwana ukushaya lento. Hey, lento le ngiyazambela lapha yamanta. Ngidlule imali. Eh ntwana. Khona nalezi esangikala. Lento engingazwani. Qosolelani mntwana, qosolelani mntwana. Lento engingazwani mama. Lento engingazwani. Unamandla yena. Anginamandla. Pho yini noma Uyodile naye. Anginawo lawo mandla. Wena manje wena ngiqulile. ade Labo ugijima. masista singabalanda manje bawufakazi bami. Wena lo Bawufakazi, bawufakazi. Labo sister, ila Bawufakazi. Wesigora wena. Wesigora. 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 Wesigora sibabhida. Xolisa, xolisa. Xolisa. Xolisa mfethu. Xolisa. Xolisa. Bese ubheke ukuthi iphutha khona. Xolisa mfethu. Bamba. Phika ney'ntwana. Hamba, hamba la futhi kuhamba thina hamba la hamba la hamba la hamba la. Phela bangavubela itheka. Imela wena ngifikele kumuntu wakho uthanda kwani? Yabona ngento eshizo. Fikile ke Lalela kuyahleka. Ufikile umuntu wakho uthele very serious ke and futhi ke kumele ujwayele ukuthi Njalo nje. otele nje Sathi thina vele nakugene inkinga nawe. Sho sinenkinga. No. Yimake na. Yile kule yabantu. Washo izikhala umama mfethu. Usileka manje. Cha, uthi washo izikhala. Akade ngangitshela wena Ngoba phela wena phela ukhohlela ngani phela wena. Uqala ukhohlela ngani usothi wena umuzi. Ushiya sami abantu. Kama ikhetha wena iwamalinga amantombazane ungibeselele. Ukwandile sesi abancane ukuphapha nabatika. Ukwandile masipendile. Ayiphela ungasho-ke uma uthi ngizanalo. Nabatika. Kuleka ntwana hamba la. Sho, nawe phela ngizokubamba ngalo. Manje kuthi thina ngalo. Anginayikinga kodwa ngihlezi ngamala yini kahle. Awuwena phela ungafuni ukulungisa amaphutha. Uwena nje ngamaphutha mina futhi. Buka nje intombazane sesiyadinga. Ngiyakhumbula intombazane lahlanje ngama hand. Ngiyona intombazane ohlezi. Iyasho ukuthi kaza leza namahayi. Nama? Nama? Ngisi. Hey. Awuthini? Ngizokubona. Hamba mfethu. Tshela umngane wakho. Indlela ekhaya. Ngene endlini manje ngishawe. Qonda kakho. Bukubiza ngeqanda. True. Mfethu uma ngiwandile mfethu. Eh? Ngiwandile. Andile angimazi. Wena usanda kufica ekhaya kukubi manje. Wemajita. Into wena ngenxa ngingene. Isina hlala mqhudu kugani. Mfethu ngiwandile la. Ngazibona uphephe. Ha? Ubani? Yabona? Umuntu omusha. Vukeni malambane. Mfethu ngisho so. Ish.